Mbukelo khona ekhaya ngiyabingelela ngasonke isikhathi ihleze ngihlonipha mbukelo wami khona ekhaya ngoba umuntu ngabantu emhlabeni. Ngithi mbukelo wami khona ekhaya ngesibheka udaba lokuthi umuntu onedlozi noma umuntu ongena abantu abadala umbona ngani. So nokuthi idlozi lingena uma ngakho eminyaka. Idlozi liyangena uneminyaka sanda kubeleka noma sanda kuzalwa likhule nawe. Mawusana 30 years, 25, 20, 35 licala liziveze kuwe emzimbeni wakho. Liveza kanjani ngesinye isikhathi kwabanye? Abanye baphupha amanzi, abanye baphupha esikolweni, abanye baphupha izinto esizenzeka njengoba lo usuka nabantu abadala. So kuhlukene kukho abantu abadala abantu abadala onabo badinga ulaphe, abanye badinga nje ukuthi ubahlambulule abakukhomba nje izinto nje vele yonke into yakhe emva kwalokho. Kwabanye kudinga abalaphe akufani mbukelo khona ekhaya. Akusibo bonke abantu efuna abalaphe uma banabantu abadala, akufana nembukelo khona ekhaya. So lokho ufuna ukuthi ubeke esithombeni ukwazi futhi uunderstand. Futhi into abantu abadala mbukelo khona ekhaya iyahlonishwa indlela efanele. Kuphinde futhi bekhona abantu abazalwa bembethe, abazalwa banengubo labantu. So bayazi ke abanye abantu ukuthi umuntu menzele nengubo sokumuntu ozeleke kanjani. And masiko manje afuna kwenziwa kuyo izigcina ingubo kuthiwa ithathiwe yathengiswa kwazithintini yakubona ngosibho. Bese kufanele besihambisa lo mgomo wakho ukuthi njengoba bazalwa bembethe ufuna ugezwe imbuzi kanje ukuze inhlahla yakho imukeleke izoba inkulu kakhulu. So iba khona mathiwa lesiko kwalezi mara ayibi 100% mbukelo khona ekhaya. Athiwa bethenga izinto azenzeke. So mbukelo khona ekhaya ngathi impilo yakho ngayifuna ukuthi ime kuphi istakhe kuphi mbukelo khona ekhaya. So abantu abadala iningi indlela abaziveza ngayo kuwe. Futhi kuningi abakwenza kuwe uma bemhlambele umuntu ongabalandelele. Futhi uvuka inyawo usakwazi ukuhamba ndlela wheelchair phela ikhandela lingapheli ngamehlo mahlombe bakho asinda njalo. Abantu abadala indlela abaziveza ngayo kuwe futhi bagcine benza nolaka kuwe ngalendlela esengibeka njengamanje. Bazama ukudiswa impilo yakho. Abafuni ukubona umuntu ahappy uma bona bangekho happy mbukelo khona ekhaya. So nje abantu mabahlale bazi ukuthi amadlozi into ekhona, isithweni into ekhona, into abantu abadala into ekhona esebenza kumuntu, umuntu asebenza ngayo. Bese kumuntu yenza lokwakhe ukuthi ngiyafuna ukuzingezela enze lokho nalokho, but mbukelo khona ekhaya zifune uhlole. Angithuthi ukuthi nonke niphathwa ngamakhanda nalese ngikubalile nabantu abadala, but nje bese ngibeka ukuthi umuntu nabantu abadala umbona ngani. And abantu abadala bakungena unangakho eminyaka, nathi unangakho eminyaka bayangena kuba kukhwina bakuhluphe mase bakubona sokhulile so uyakwazi ukubona okuhle nokubi bese bacala bakuhlupha abantu abadala mbukelo khona ekhaya. UNkulunkulu akubusise anikhanyisele. Ngizondlula lapha eThekwini mbukelo khona ekhaya ngolesine mbukelo khona ekhaya. Nangidlula ngolesine ngibe ngiphethe imisebenzi yami mbukelo khona ekhona lena ehamba kanjena mbukelo khona ekhaya ithi 1.8 mbukelo khona ekhaya. Nansi thela nje manzini faka udlemetshiso lebhodlela ulithi gco bese uyophuma into ofuna yenzeke mbukelo khona ekhaya ithi 1.8 bese kuthi lena mbukelo khona ekhaya indlozi lemhlophe igeza idlozi lakho libe mhlophe libe sekukhanyeni. Njengoba ngisho ukuthi kukhona abantu abashona bangagezwa wena awugezekanga okwalo nje ifike hlambulule idlozi la kuwe emzimbeni wakho naba ongabazi nobaziko lihamba libageze le nduku lembukelo khona ekhaya. Induku enamandla iswasho isamandla kakhulu isikhona ngubani umprofeti Dlamini. Lena mbukelo khona ekhaya ngibonisiwe ukuthi angikhande kanjani mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akubusisa kukhanyisele wethu mbukelo khona ekhaya moyidinga ithi 500. Ngibe ngikhona lapha eThekwini laba ngicelile ngifike nje ngibageze bese futhi ngichubeka nendlela mbukelo khona ekhaya olwandle ngolesine mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akubusise akukhanyisele. Ngikhona repetitive ebandleni lami njalo ngolesine ngo4 kuya ku5 inkonzo ngolesine ngifike khona every Sunday so ngo11 kuye lapha ku3 o'clock mbukelo khona ekhaya. Siya professor khona chazela abantu abanenkinga abakwazi ukuhamba banenkinga yamehlo bangaboni kahle yonke nje into ezimbi ongayicabanga ngekuthemba nangikukholelwa kuzokwenzeka. I'm a prophet Dlamini. Inkosi kubusise. Ngiyakuthanda mbukelo khona ekhaya. Isipho sakho ungadlali ngaso, emandla akho ungadlali ngaso, impilo yakho ungadlali ngayo, uzikhumbula kusasa. God bless you.